Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukududule ukwabulawa yenkonzo esigebengu ebekade ifuneka bekhokhisa osomabhizinisi imali eMaran Hill eThekwini. Nginibingelele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Ukududule ukwabulawa isigebengu bese sikhathazile kosomabhizinisi sifuna imali yokukhokha ngodli eMaran Hill eThekwini. Kube ukuthi lesigebengu lesidudule namhlanje ezitatha kusa amaphoyisa besikade sivele sifuneka. Kubikwa ukuthi Mgulukudu uhlatshwe ngenhlamvu ngamaphoyisa ubevele efuneka. Kuthiwa naye ke athe embona amaphoyisa wabe naye esevulela ngenhlamvu ebhekise emaphoyiseni. Kube sekuba khona ukudubulana phakathi kwakhe namaphoyisa wabe esesala kanjalo enkundleni. Kube ukuthi ke ungomunye wabantu abakade befuneka kwabanye ababili abesebevele bebulewe evikini eliphelile ngoba bekhokhisa osomabhizinisi imali thizeni. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene eziguleni zokuxhumana ngaso lesigameko. Ushwele baba uthe awu akusetshenzwe bakithi wabe esefaka ama-emoji akhala. Usenzo Zondo uthe sikhuluma nje umgulukudu lo ubambe ulayini esihogweni kusho abantu abesefaka ama-emoji ahlekayo. Umduduzi Mngadi uthe done captain wabe sethi nazo ke sifuna kanjalo. Uzinhle Makaluyanda Phungula Magwazi uthe kanti abayeki ngani lento ye-protection fee ngoba ayibaphilisi bafaka enkingeni nje straight. uJemsini Khumalo uthe kusanabantu abagebengayo amaphoyisa edubula kanjayi ninesibindi esinenyongo eceleni wabe sefaka ama-emoji ahlekayo. uNhlanhla Sibiya uthe amajaji asadla uchizi kulezi insuku akusalokhu kuxoxa indaba ende enkantolo nayo engasizi ngalutho. Usizakele Gumethe uthe hayi lo captain wamanje uyayideserve ingcengce bafazi, well done captain wabe sefaka ama-emoji ahlekayo. Usamukelo Khondlo uthe sebekora kuphela manje wabe sefaka ama-emoji wathi kodwa ke nazo ziyingozi lamalanga lezigebengu. Bafethu ke ngizofisa mina ukwazi nawe ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.